Africa sinzima isimo kuGugudlamini lo kuyena owazi ukuthi wadlwengula umshana wakhe njengoba-ke kuke kwasabalala ividiyo la khona eyiphikela yena mathupha ukuthi cha akazange zakwenze lokho kwayindaba ndilonyeni nje ekuyiyona ebekwayo njengoba-ke iThuleleni TV kanye nabameli bakaMpungose bathatha isinqumo sokuthi cha ake belilandelele lolu daba. Cha babuyile-ke nemiphumela izolo ntambama ukuthi South Africa izinto azihambi kahle futhi kubukeka kunzima ngampela noma kubukeka kunengcindezelo ngampela esingazi ukuthi ngampela kuhamba kufikephi njengoba begcina bengalivezanga iqiniso kodwa nje ukuphathela amazwibelo okukhombisa ukuthi ngampela izinto zinzima. Wena-ke bese uphuma novo lakho kule nkulumo abayikhulumile ukuthi ngampela wena kuthini ukuphola kwakho. Mlaleli wami ngicela ukuthi wenze show njengamanje uyasubscribe uyalike wenze show futhi ukuthi uyayilinda ividiyo ziphele ebese ucommente khona okuzwile naba abafowethu ebebehambele udaba likaGugudlamini zizwele. South Africa sanibingelela ngaliza kwethu namhlanje mhla ka7 kulonyaka 2025 enyangeni uApril. Banganaza ukuthi siphuma ngapha eJeleMaritzburg ke njengoba sodabeni lika baba umfowethu uGugudlamini limazi ngecala liboshelwe. Bafethu sidangele phela amazwi sidangele nje ngaliza kwethu engingakusho nje ngithi nomuntu osekhaya neBhayibheli akafunde udaba lika Josefa lo okuyena uthi ukechaza amaphupho ukuthi kwenzakala lithini udaba lwakhe lokho nje engakusho kwamanje. Mpungose sanibonani angikho right umoya wami nje ulimele kakhulu. So uningi nje mfethu okwenzakalayo leyandoda leyahlukumezekile kakhulu and the more engage nayo ziningi izinto eyivelayo and it's so interesting and I can't wait ukubona isiphetho sale case. Kunzima ngema lapho umhlaba nje uzoyibona ireality ukuthi umhlaba onjani. Sometimes impilo is not fair yabo engakusho but-ke angeke sisho kuningi kanza kwethu kodwa uNkulunkulu ukhona empilweni yakho baba uGugudlamini lokho nje engakusho. Siyabonga.